Amen. Shalom, Bishop, Executive Pastors, Evangelists, Preachers, thank you for sisi yako Bwana. Sasa ama izitesi. Ndio nafundishwa. Tambe na mkete na wetu naye. Ndio mwanautima sisi kwa. This is that's fundishwa ina church. Sina shumai. Sport to be. Bishop. Ingane zako ubalumile nafita nzuri ngenzaba mkhizi phela nenkonzo yakho yomama yama uthuwe yazi yona kwazo yazi ukhathele He is the stone that was rejected,
abafundisi abavangeli abashumayeli nomama bakwabo ngibingelele ibandla lonke egameni likaKristu Jesu ngibingelele omama ney'ntombi no-Sunday school egameni likaKristu Jesu abahlabelelayo ngiyababingelela haleluya ngibingelele ubaba lapha ekhaya inkosi ekhaya ubabuchiliza haleluya sengibingelela-ke umphathi wami ubishop wami ubabuchiliza amen haleluya bishop wethu amen ya bishop wethu sonke nami ngiphethe amen. Siyabonga-ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu uphindile wasihlanganisa kule ndawo. Ngisakholwa-ke bazalwane uJesu angakamyeki ngisahamba nje ngicinga kancane naye seceleni eduze nami haleluya ngibhekelele emgomweni haleluya. Ngiyakholwa-ke bazalwane angikayidli into ekwathiwa ayidliwa ngisayilwa muntu nje owathatha uJesu wahamba ngisaqhubeka-ke nendlela ngisahamba kuze kufike usuku lwami lokudlula emhlabeni ngimile nje izinkosi singibize bazalwane haleluya ukuthi izinto-ke zikhona vele zikhonele ukuthi ngihambe endleleni ngoba uma zingangabikho ngeke ngihambe endleleni. Ngisho ukuthi-ke wena-ke ungakhathazeki ngezinto ezivuka endleleni ngoba lezi zinto ezivuka endleleni kahle nezibuhlungu zisho ukuthi press on, zisho ukuthi indlela leyo ngoba indlela ayifani bazalwane. Kukhona indlela emnandi ohamba kalula kuyona freeway basho njalo wena nje freeway ngothanda kabi mina yonke engithanda ukudrive kuyona freeway ngoba into eqala nje kumnyiwa kusebusuku ku-freeway kumnandi ukhanyisa imoto ngokuthanda kwakho uzihambela ngespeed osithandayo akhona nje compromise sikhondele sinjalo bese bakwendlela ezinzima ngempela esifuthi ushintshile uma ngabe uhluleke ukushintsha imoto iyahlehla haleluya ngoba kufanele amukele igeki kufanele uhambe ngalo. So-ke musukhathazeka kuwena uma kufika amagema anjalo endleleni ngoba kusho ukuthi siyaqhubeka siyahamba so umuntu ofuna ukuhamba ibe indlela ibekiwe kufanele ahambe ngayo haleluya. Endleleni yami-ke bazalwane into engigcinile endleleni ukuhamba ngoba akusho ukuthi angikhuluma kakhulu bekuthiwa ngibingelele nalokukhuluma esekuweqa nje loke ngikhulumayo bazalwane kodwa ngifisa ukuthi nje bazalwane uNkulunkulu kukhona izinto ngifuna ukuthi yabona noma yini uNkulunkulu ayikhulume kuwe ngesikhathi ufike ensindisweni umuntu mayidelelo yonke ngoba iyona ezokwenza uhambe endleleni. Kukhona izimpi ezivukayo endleleni yokukholwa ngoba indlela yokukhona inezimpi. So-ke lezimpi ezivuka endleleni uma ngabe ukhumbula ukuthi kwathiwa nikwena ngesikhathi umukela uJesu iyona leyo nto wayikhumbula-ke kwenza ukuthi uqhubeke khona isimo sesingashasha ukuthi iqhubeke. Kwathiwa ngenye kumina thembeka kuze kube sekufeni. So-ke endleleni-ke ngihambe nginalento ukuthi kwathiwa ngithembeke kukhona leminye izwi elithi Uzagathini verse 5 themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ungencingo wakho uqonda. So ngihambela ngaleyo kanjani endleleni ngathi kwathiwa ngithembeke uzobe sekufeni noma into seyifika esho ukuthi manje sekufanele ngingathembeki ngoba bonke abantu abekho kodwa ngapress on ngathi kwathiwa angithembeke kuze kube sekufeni uyabona. So-ke noma sesifika izinto uthola ukuthi yonke into efikayo bazalwane enzima ebuhlungu engabekezeleki kodwa ngiyibekezele ngenxa ukuthi umuntu la ohlulekayo lento esingihluphayo asingihluphi ngoba yingoba mina engehluleka ukuthemba uJehova ngenhliziyo yami yonke ngingancika ukamuqondo. So okusho ukuthi endleleni ngihanjwe ngisizwa izinto ezikhulunyiwe kamuva eqaleni. So zangenza ukuthi uma sekufika lapho kuyinkinga khona ngikwazi ukuhamba ngoba ngikuvuka ukuthi konje kwathiwani. So-ke manje mina hayi-ke angihambe ngibambe lezwi lalomuntu owakhuluma. So uma ngabe uhambe kanjalo-ke endleleni kuzoba lula ngoba noma yini evela endleleni angisuthi uma kuvela isilingo bese sikwazi ukugwinya kodwa isilingo uzosehlula ngoba ucabanga ukuthi kuvuka lento ukuthi konje kwathiwani kimina uhambe ngokwesaba endleleni. So yiloko-ke bazana ukungcinile endleleni nawe mhlambe-ke kungasiza ziningi izinto ngijwayele ukuthi ngimbuze umuntu mina ukuthi njengoba ngikubona unokuthula unjena how do you make it? Kanjani wena ukuthi noma sekwisimo esifika nje wakhambi
awunankinga ngiyasondela kumuntu umbuze so kuyangisiza ke lokho ngifike ngithathe lo yonto ihambe ngayo ngize ngiyoyipractice ngihambe ngayo so kuyasiza ke bazalwane ukubheka umuntu osondela kuyena musukusondela ngomngane wakhe ujabulela ukuhleka naye ibingekho into oyitholayo eksisizayo umuntu osondela kuyena ngoba kukhona into yoyikha bese uyayithatha uyayisebenzisa naye mesondela wena sondela uzokha njengoba sihlanganiswa nje asihlanganisele indaba nabazalwane asihlanganisele indaba asihlanganisele nawubunga asihlanganisele nokuthi sibabangani asihlanganisele nawo ukuthi kube khona esizisherayo esizisherayo zingumusa kodwa nazo zinhle kakhulu uma sivele enkosini zingaveli phakathi kwethu ezothi mangabe into seyingasenzeki bese iplani sesiyaxabana futhi esibangele into ngoba bengahlanganiswa ngoNkulunkulu so ke endleleni ke bazalwana sihambe sifunda ukuthi umuntu osondela kuwena you learn something from that person nawe uyafunda naye uyafunda umzonde iminute ethi hey mina ngabona ngibangishekela ukuthi 1 no 2 no 3 wezo kanje futhi azange sakubuza ukuthi isikhathi ubekukile nje ngoba ubukiwe awuhambi nje mangalunga bokanga savulile amehlo sekubhekile ngoba ngithi mina angifuni mina umuntu othi dalelana into engishoyo kodwa ningangibheki mina ngifuna mina umuntu engizombheka futhi lento ayishoyo futhi ngoba ngizoyizwa into ayishoyo ngoba ngimbhekile ukuthi yena uyiyona lento ayishoyo yabonga kakhulu bazalwane bekubingelela nje inkosi umfundele mabishop kusukela verse number 4 umuke naye umfowethu uZofu uzofika verse number 17 masikaita umfowethu lawo verse sivala amaBhayibheli ethu siphakame simeme ngenyawo sivale namehlo ethu sisemthandazweni sofunda lenambo bana wena nawe niwabhekeni bafethu kodwa nawe chapter 2 yeah intsheni iphilayo nesizwe singcwele wasifunde bafethu ngoba yizwi elungisileyo yizwi mama wethu sondelani kuye oyitshe eliphilayo elaliwa ngabantu bethi liyinto engenamkhuba kepha uNkulunkulu wakhethela indawo eyaziswayo nani-ke ngokomoya yibani ngamatshe aphilayo kwakhiwe ngani ithempeli lokomoya nibe ngabapristi abangcwele abethula imihlatshelo yokomoya eyamukelekayo kuNkulunkulu ngenxa kaJesu Kristu ngoba embhalweni ongcwele uNkulunkulu uthi ngibeka eZiyoni itshe legumbi engilikhethele le ndawo eyaziswayo bonke abakholwa kulelo tshe legumbi ngeke badumazeke bajabe ngakho-ke kini elikholwa kuKristu uyigugu itshe elikhethelwe indawo eyaziswayo
abakholwayo, kodwa kulabo abangakholwayo kwaba njengoba kulotshiwe embhalweni ongcwele ukuthi itshe lokwakha elaliwa ngabakhi bethi liyinto engenamkhuba kwaba yilona sisekelo njengensika ephase ihlu. Nomunye umbhalo uthi leli tshe liyabanga ukuba abantu bakhubeke liyidwala eliyobakhubekisa bawe. Bayakhubeka ngoba bengalikholwa izwi likaNkulunkulu. Wanquma uNkulunkulu kuba kube njalo. Kepha nina niwuhlanga olukhethiweyo. Kepha nina niwuhlanga olukhethiweyo. Abapristi bozalo lwasebukhosini, isizwe esingcwele esahlukaniselwe uNkulunkulu, abantu bakhe bekhethelo ukuba niphakamise udumo lwalowo owanibiza ukuba niphume ebumnyameni nivele ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Nani kade ningayisiso isizwe, kepha manje seniyisizwe esibizwa ngoNkulunkulu. Nina nake nangahawukela, oh haleluya, kepha manje senenzelwe isihawu. Bakwethu, njengoba ningobafakazi nezimpabanga kuleli, ngiyanincenga ukuba ningazivumeli izinkanuko zemvelo yokonakala ezimelana njalo nomphefumulo. Ziphatheni ngokuzihlonipha phakathi kwabezizwe abangakholiwe, ukuze kuthi uma beningcofa bethi niyizigila mkhuba babone imisebenzi yenu elungileyo, qede badumise uNkulunkulu mhla ebahambela ezobasindisa. Thobelani yonke imithetho emiswe ngabantu abaniphetheyo, nikwenze lokho ngenxa yeNkosi uJesu. Nithobele ingonyama isesikhundleni sayo esiphakemeyo. Nithobele neziphathimandla eyazigunyaza ukuba zijezise abenza okubi, zibatuse labo benza okulungileyo. Ngokuba kuyintando kaNkulunkulu ukuba ngemisebenzi elungileyo nivale imilomo yeziwula ezingazilutho. Khulekani, kodwa ukukhuleka kwenu akungabi yizaba zokufulela ububi. Khululekani, kodwa ukukhululeka kwenu akungabi yizaba zokufulela ububi. Kepha nikhumbule ukuthi niyizisebenzi zikaNkulunkulu. Kepha nikhumbule ukuthi niyizisebenzi zikaNkulunkulu. Hloniphani wonke umuntu. Nithande abazalwane, nisabe uNkulunkulu, nengonyama niyazise. Vala maphepha ethu senze njengoba ngicela. Ingabikho into ezophazamisa. Siyabonga Baba. Lapha thina uthizana. Mesithe siyaphakama sikwamsenzana zethu. Sidedele wasibizayo. Nothi ziy'nceku zakhe. Nothi ziyisebenzi kakhulu. Nothi silohlanga olukhethiweyo ubupristi baphezulu. Asibona abalelizwe
Siyamangala nathi izwe lesitheleke lisonde kangaka. Singama-foreigners. Nantitshe nekuku. Nantitshe. Elanqatshwa. Uthi thina likhethekile. Uthi thina sakhe ngalo. My God. Bafethu ucela sivule imlomo sonke manje. Simbuke. Owasibizayo. Sinjenje sabisa. Sonke sabisa. Sabisa. Siluhlanga. Olukhethiwe. Ubupriest. Baphezulu. Sasiyehla. Sibonga umlayezo ukuthi siluhlanga olukhethiwe. Siyabonga uNkulunkulu isihlanga uhlanga olukhethiweyo ubupriest basezulwini. UNkulunkulu ngathi siyaqala ukuzwa bakukhuluma nje phakathi kwethu. Ngathi lesi siyaqala futhi siyaqala ukuzwa uNkulunkulu ukhuluma nje phakathi kwethu. Impela ufanele uthula. Fanele ubonga. Fanele sibonga. Fanele sibonga. Hallelujah. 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 Bayete Nkosi yaphezulu. Bayete Nkosi yaphezulu. Bayete nomina minyaka yakufa. Bayete nomina minyaka yakufa. Bayete nomafino. Wena ophilayo kuze bephakade. Awunayo Nkosi iminyaka yokuqala kokuphila. Futhi awunayo iminyaka yokufa. Siyabonga Nkosi ukuthi sikhonza wena oyitshele kumbi. Oyitshele kumbi. Hallelujah. Jesus. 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 Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus. Jesus, Jesus. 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 Jesus, Jesus. Hallelujah. Jesus.
chief cornerstone. The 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 chief cornerstone. Glory to God. Glory to God. Glory to Jesus. You are worthy to be praised. Glory to Jesus. Glory to God. Glory, glory.
Omelesi